Incwadi Inhlansi Yothando uyethulelwa uSiphesihle Nonhle Zulu, isigcawu seshumi nanye. Kuntambama, wayeseqedile uNompilo ukugeza elungiselela ukuhamba ayobona isoka lakhe. Hayi mama, ngicabanga ukuthi kufanele ngishiye ngibagezile abantwana futhi ngiqoqe nayo yonke into ngayihambisa endlini yakwagogo. Nalapho ntombi yami uyobe ungisizile. Esho uMaNtombela esukuma elungiselela ukuya ngapha endlini ehlala iy'lwane zakhe. Aphume athi ukuqalaza lapha egcekeni. Cha, akukho muntu owayemnakile. Yize khona kwakuphithizela njengoba abafana base beqalile beqoqa imfuyo beyihambisa emizini yasemakubo. Asheshe-ke ayongena endlini lena ehlala iy'lwane zakhe. Mtshebhula, Mtshebhula, shufikile? Sengifikile khehla. Kwangithi uyazi ukuthi namhlanje sizozwa iy'nduku zethu ezintsha esiy'lande kubaba. Ngiyakwazi lokho. Ehhe-ke, engifuna ukwazi-ke ilokhu, ukuthi nizohamba-ke lo muthi niyowuchela kwaMacele, ngisazoyowuhlanganisa. Kulungile, kodwa-ke noma kunjalo, cela isidlo sami. Eyi, Mtshebhulu, uyahlupha wena. Ngaso sonke isikhathi ufuna isidlo. Ha! Ayidumi-ke mahaya, ayidumi nje mahaya. Eyi, suka wena, ave unesicefe. Hawu. Akhumbule uMaNtombela ukuba inyanga yamdonsa ngendlebe ukuba angamlambisi uMtshebhula. Uma ngabe-ke wamlambisa uyoyisola impilo yakhe yonke njengoba uyovele adaluleke yonke imisebenzi yakhe yobumnyama nezinto ey'ningi asezenzile ey'cekela ey'cekela phansi umphakathi nemindeni yonke-ke esuke ekhinyabezekayo ngalesi simo. Aphume uMaNtombela ahambe aqonde kwenye indlu futhi engavamisile ukungenwa abantu. Angene avale umnyango. Emsamo lapho phansi kwamacansi kwakunokhamba. Ayafika alithathe alibeke lapha eziko ekhoqoza ngomkhonto. Ahleke kakhulu. Nakho-ke namuhla kunamuhla, namuhla kunamuhla. Esho egoqoza futhi aphume phandle. Mama, sengiqedile. Ethuke njengoba engambonanga uNompilo eqhamuka ngapha ohlangothini lwendlu. Sengiyahamba-ke. Esho elungisa isikhwama sakhe uNompilo lapha ehlombe. Hambe kahle ntombi yami, ungishayele-ke uma ngabe usufikile khona sizokususa lokho. Eyi yazi ngizizwa ngixubekile nje namhlanje angazi kwenzenjani. Mhlampe lizoduma mama, hheyi noma lizoduma kodwa nje igazi lami liphansi kakhulu. Yazi angazi kwenzenjani. Hawu mama, yini manje? Angazi sithuthukile. Ngisacabanga ukuyokhuleka nje yazi mhlawumbe kuzongisiza lokho. Ayi hamba-ke mama, asambe sithuthukile. Ngifuna ngifuna umazi uNkulunkulu sithuthukile usemusha. Ngikukhulise ngoJehova mina. Konke engikwenzile empilweni yakho ngikwenze ngoJehova. Izona iy'nduku ebenginqoba ngazo mina lezo. Manje uma ngabe wena usuqhelelana noNkulunkulu ucabanga ukuthi uzophila ngani? Hawu mama, angishongo mina ukuthi ngiyaqhelelana noNkulunkulu. Asambe-ke ntombi. Basukuma uMaCele noSithuthukile behamba beya endlini yakwagogo ababelala kuyo uma ngabe uMaCele engayile elawini. Bangene-ke lapho baguqe ngapha ohlangothini bethandaza. Bathandaza isikhathi eside, ngasekugcineni bathi amen. Bahlale lapha phansi athule uMaCele agcine esezumekile-ke uSithuthukile njengoba wayengasaxoxi nomama wakhe. Aphume uNompilo ehle ngendlela. Ayafika ame phansi kwesihlahla acofe umakhalekhukhwini wakhe ezama ukuzwa ukuba uNkanyiso usekuphi. Nebala-ke amazise noNkanyiso lapho wayesekhona. Sengizofika sithandwa sami, sengiseduze. Aluvale ucingo uNkanyiso ethi kuNompilo ukuqhubeka nendlela ngcono okungcono bahlangane endleleni kunokuba afike yena azomlanda lapha. Phela akufanele vele amlande eduze kwasekhaya kakhulu ukuze angaxabani nabanekwabo bakaNompilo okuwuFalakhe noMelizwe. Hawu, sithando sami, uNkanyiso eqhamuka ngapha endleleni eyayiqhamukela phezulu izoxhuma kuyo lena. Zivamise ukuba njalo-ke iy'ndlela zasemakhaya, enye iyayikhiphele kwenye. Alule izandla uNkanyiso, alule izandla uNkanyiso ahole isithandwa sakhe. Uyaphila kodwa mama? Ngiyaphila. Cha sithandwa sami, ithi ngikuphathele isikhwama. UNkanyiso esithatha isikhwama lapha ehlombe likaNompilo. Nakho-ke, nakho-ke, alidume libathathe, alimthathe uMaCele. Hayi bo, nakho-ke, nakho-ke. UMaNtombela ekhafula ebhekise ngakwaMaCele emane ekhomba ngomkhonto. Nakho-ke wayetshetheni uyazi ngoba kwenzenjani. Engaba nesifundiso ngoba kwenzenjani. Habe, hhayi ngeke phela. Mtshebhula, hambani-ke niyochela lapha. Ngiyambika mina. Ha ha ha, Mtshebhula, ngaso sonke isikhathi wena uhlala ukhala ngokulamba. Hayi, uyacasula wena. Esho uMaNtombela eqinisekisa ukuba lapha iminyango kuvalekile. Cha, wayivale kahle. Akhumule iy'mpahla ey'beka lapha eceleni ukuze ezoqala-ke ay'thokozise noMtshebhula. Yayimdonse ngendlebe phela inyanga ukuba uMtshebhula isidlo sakhe mayesifuna akayonikezwa ngaso leso sikhathi belu. Nebala-ke bayithokozise baze baqede. Lokho-ke kwachaza ukuba uMtshebhula usezowenza kahle umsebenzi. Ame uMtshebhula lapha phambi kukaMaNtombela ebambe induku yakhe enkulukazi ngesinye isandla embambatha ubhebhenene lwentshebe olwase olwalumane luvuthuka lwenza ukuba kube mhlophe lapha phansi. Ngiyabonga kakhulu ishidlo, kodwa nje mina ngisasifuna ishidlo sakho. Futhi wena awuyayeyi umyayeyo kababa. Wathi ubaba kufanele ungitholele umuntu osemusha sha, oseyintombi nto. Awu, Mtshebhula, phela musa ukufuna izinto ey'nkulu kakhulu kwamanje. Angithi sisacathulisana njengoba nje ubona nawe ukuthi angihleli ngiyazama. Uzoshama kuze kube yinini ungenji kanti? Kufanele wenje, ungazami, yenja. Kulungile Mtshebhula, ngizozama. Kuye ungiyeke, sho wenje umsebenzi nomshokobeshi. Aphume uMaNtombela seliqalile ukuhloma, selilokhu selilokhu lizizizela eduze futhi-ke namafu aseqalile ukubonakala ukuba cha abuthisile. Kuzothi lapha ayiwisa khona imvula, awise yake yabankulu imvula. Heyi Sibusisiwe, umnewenu ungishayele wathi umsebenzi uwutholile. UMaMlambo ehlala kahle lapha ecansini. Eyi mama ngijabule, yazi awazi ngijabule kanjani. Futhi-ke nje ngiyathemba ukuba isimo lapha ekhaya sisezokufana. Futhi-ke lokho kungenza ngibuye nayithemba lokuba nami ngizomsiza ubhuti uma ngabe sengisenyuvesi ngonyaka ozayo. Imali yoxhaso lwabafundi mama, ngiyakuthembisa ngizokondla ngayo. Eyi ngane yami, ngivele ngizwe ubuhlungu ngoba uyihlo wadliwa zinkalo. Ngihlupheka kanjena nje uyihlo ngane yami. He, kaze wayaphi uZondo? Nkosi. Eyi mama ungabe usakhala kakhulu. Sesikhona sokwesula iy'nyembezi. Cha ngane yami, noma ningangesuli iy'nyembezi kodwa eqinisweni angiganile nina, nizingane zami. Khona-ke mama ukhuluma iqiniso lapho. Hayi suka bo, Sibusisiwe ake siye kusizi. Ke sijabulele nje ukuthi-ke thina-ke sesizoba nakho nathi esizokudla. Siyeke ukudatshukelwa omakhelwane ngaso sonke isikhathi. Hheyi yahlekisa ngami indoda, hhe yangenza isibuko senhlupheko. Umuntu engangingacabangi Sibusisiwe ukuthi engangishiya futhi angishiye nami icala ngingalazi, hhayi. Yazini sithandwa sami, ake sithi kancane ukuyophola nje epaki ke sixoxe. Hayi bo, sithandwa sakho. Hawu, eish ngiyaxolisa mani makaSne, yazi ngiyaxolisa. Kuthuleke lapha emotweni. Alule isandla uSenzo adonse umakhalekhukhwini wakhe ngenhloso yokudlala umculo. Wayezowulumbanisa nomsakazo lona ngendlela yesimanjemanje ukuze ingoma edlala lapha kumakhalekhukhwini izodlala lapha emsakazweni. Nebala ziqale idlale iy'ngoma zesilungu. USenzo lona uthanda kakhulu umculo waseNtshonalanga. Wow, usawuthanda namanje lezi iy'ngoma zakho Senzo? Hawu, ngeke ngize ngishintshe phela mbala. He, yazi Senzo, uma ngabe sihamba kanjena ngivele ngithi ngicabanga uthando lwethu lusemnandi. Ngingay'tsheli ukuthi ngolunye usuku nje uyobe ungabi nandaba nami. Hheyi, uyakhumbula yini sibona umama wakamakhelwane owavele wafika watshela abazali, umama akangishayanga kanjena. Bahleke, hheyi khona-ke yani. Ngiyaxolisa makaSne, izimo zempilo nje. Iziphi izimo zempilo Senzo? Iziphi nje konje? Eyi sithandwa sami, mhlawumbe ngolunye usuku uyayiqonda. Musa ulokhu uthi sithandwa sami ukhohlisa inhliziyo yami. Angifuni nje nokuthi uze uqale leyo nto uyijwayele. Awu cha ngiyaxolisa makaSne. Isho imoto ifike ima lapha epaki. Bethi ukuxoxa, amehlo abo ayemane ebuka ngaphandle lapha ewindini. Wawungafunga ukuba zithandani futhi-ke nje ey'sezintsha ey'sabungaza uthando lwazo. Eyi yazi Senzo, hhayi bandla, hhayi kanti yini yazini, ungakhuluma. Ini nje Senzo, yini engingayikhuluma? Ukuthi wena awusangithandi? Yazi Senzo impilo yami ayiphindanga nje yafana ekwehlukaneni kwami nawe nje. Ngahluleka ukwamukela, ngaba nengcindezi kakhulu, ngaphuza utshwala njengoba namhlanje ngingaselutho nje. Hheyi yazi. Oh, sithandwa sami, ngiyaxolisa. Ilokho-ke engingakufuni. Namanje usayikhohlisa inhliziyo yami. Awunendaba nayo. Nanokuthi nje izicucu kangakanani, awunendaba Senzo. Mbali, ngiyaxolisa, ngiyaxolisa. Ukuthi sithandwa sami, angithi uyazi ukuthi unomkakho futhi omthandayo. Pho mina yini ndaba ulokhu ungibiza ngesithandwa sakho? Hawu, MaSne, ayidli ishiyele phela. Ngiyaxolisa ukuthi nje ngajwayela ngalesa sikhathi ngisakubiza ngesithandwa sami. USenzo elula isandla esibeka lapha emahlombe kaMbali, ambambathe lapha engalweni, ayizwele imfudumalo uMbali eyizwa lapha kuSenzo. Avele akhumbule lezi iy'nsuku ezazimnandi phakathi kwabo, akhale kakhulu. Hayibo, Mbali, noma ngathiwani, noma ngathiwa izinto ziyefana, wuye phela uSinelizwi lona. Asule amehlo ngokukhulu ukushesha uMbali. Nangu uSenzo eseyikhomba lapha eduze indodakazi yabo. Esho ehla uSenzo eqonda kuSinelizwi owayehleli nelinye idlanzana labangani bakhe bebhema zona beli idakamizwa. Uyabonakala nje ukuba kade wagcina ukugeza ayisaphathwa-ke eyokudla. Ayafika ahluleke uSenzo ukuyibamba, noSinelizwi naye ahluleke ukubaleka njengoba uSenzo evele wambona esethushuka lapha eduze kwakhe. Amgxavule lapha phakathi kwabangani bakhe ebemdedela ebededela iy'mpama ey'mbili. Ah, uyangilimaza wena mani. Kusho bani ukhuluma noba kanjalo, ukhuluma noba kanjalo. Esho embamba uSenzo emphakamisa ngazi iy'mpahla zakhe lezi. Enye inhliziyo ithi makamsakaze lapha phansi, enye imkhuze ngelokuba cha, yingane phela lena uzoyilimaza. Ayibambe uSenzo indodakazi yakhe lena eyixhakathisa aze ayoyifaka emotweni. Asambeni, sesiyahamba-ke manje. Esho usenze isisusa imoto. Ngiyaxolisa yazi ukuthi usuku lwethu singabe sisaliphetha kahle njengey'nhlelo zethu. Ukuthi lo uyanginyanyisa. Sinelizwi, kusukela nini wena usunje?